siphuma khona edumanele basambili isigodi kulonyaka ngempela ngiphethe obiyela ababili ngempela bangibiyele ngiphethe uTV umpokabiyela nonteleze emnyama umpokabiyela thatha nteleze emnyama kashoni la Empleni intombi akaqomi noma heme imfana emzela njengepisa seyigcebela ibheyi phansi kogogo qeqeda zona imbuza amadoda kuseyibhosi yamanakana zokunakaza yabizwa ngithini hush awusuka nini madoda benza izinto zivaxayo hey wangicaba endaweni ebucayi yezwa-ke wangicaba endaweni ebucayi yangixaka manje mina ngangizofuna uhlanga lwemali uhlanga lamashankura wena ungiqosela ngereze endaweni elilodwa